Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2. Wena-ke uqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela uba ucofe ibhathini, usubscribe, ulike, ushare le video ukuze ifinyelele nakwabanye. Ungakhohlwa futhi ukukhomenta kwi-commentary box. I-MK Party ibibhizi impela ku-Ward 110. Lapho-ke ebebengena umuzi nomuzi becela umphakathi ukuba uphume ngobuningi babo, uhambe uyobavotela nanokuthi bajoyine leli qembu. Ngokusho kwabo babone ngazathi bebehamba nje abantu bebamukela ngezandla ezifudumele, kodwa-ke awukuzizwele-ke futhi-ke bezikhulumela-ke bona. Commander Qiniso Cibane, ngizocela usendele comrade kanti uzongithulela yonke leadership ohamba nayo. Amandla. Kwaza mkhonto kwaza. Jikijela mkhonto jikijela. Sihole msholozi sihole. Kwaviva umkhonto nami ngaviva. Viva! Kwaviva umkhonto nami ngaviva. Viva! Kwaviva uzuma nami ngaviva. Viva! Webafana. Webafana. Webabhe. Amandla. Hayi siyakhombuthile. Maqabana ngibingelele okhulumayo umongameli uMacekeceke. Babatabasha. Ucomrade uqiniso Cibane. No comrade thatha kwamanje incane comrade. Nje sizithule singene ngaphakathi maqabane size sikuzela udo to door. Kodwa ke comrade angihambi ngedwa. Ngihamba nonobhala jikelele wolusha uComrade uNkanteko Mkhabela unobhala one-content naye njani bingelele abiza amandla. Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza mkhonto kwaza. Phakama yisli phakama. Sibonge nobhala siphinde futhi Comrade eThekwini region. Funeka nizibonge Comrade eThekwini anibancanyana nibakhulu eThekwini. I-national iyaqala ukuphuma comrade. Iphume nje ize ebantwini. Iqala eThekwini maqabane. Ihamba comrade nomama ke la. Umacekeceke womama. Siqale ngosihlalo umongameli womama jikelele. Umama uThandi uMashozi. Uthando uMashozi naye comrade anibingelele. Mandla size kwaza. Naso. Laba basele amaveni azohamba eyobalanda bezosijoyina ngapha. Shuthi thina sikhona asibe siqhubeka nomsebenzi kunokuthi sithi sizolinda bona. Besasebenza. Bazolandwa amaveni. Fanele ukuthi awenze lo msebenzi wethu belula because njengoba sihamba la i-ground fertile wonke umuntu umkhonto, but le process yokukhetha i-candidate ukuthi ijwayele ukuba nemkhuzuko. Uma ke bahuzulana abantu siyahlakazeka. Now nginalo ke ithemba Khoza no Command ubiyela ukuthi nizoba khona nisilekelela ukugayida le process because uma sike sayiphunyula sabanga sodwa umphakathi uzoba divided. Uyabona ngendlela okuyiyo nje ukube kuthiwa yithina sonke laba se110 bese vele sithi nanti ikhansela veshaya izandla sonke i-candidate, but kunale process ekufanele ukuthi kumnyama kubovu siyenze yokuthi umphakathi nawo awuparticipate ekuthenini ufuna bani. Because whether we like it or not, ngifuna ukurepeata ngishilo eqaleni, into esilimazela ugogo ile ukuthi besihlala sama comrades sibe u200 bese sithi sirepresenta iward kuzovota abantu aba 12,000.
bese abantu bayamrejecta lowo muntu bathi abamazi. Now ke we are trying ukuthi siyimanage leyo nto ngoba uma kuyasiphunyuka because the majority of abantu who voted umkhonto wesizwe ngomhla ka-29 May bebengezona ilima ngokudecide ukuthi beze emkhondweni kodwa bese bekhathele ukuhlukumezeka. Now ke nathi asiba amadoda ahlushwa kakhulu abafazi aseyathathu asithathe istep sokuthi akathola umunye unkosikazi uzomphatha kahle ukuze umuzi uvuke. Uma nathi sokuthatha budedengu lokho soba nenkinga Comrade uSiyanda. Now ngibonga kakhulu ke baholi bami ukuthi niphume nakusasa futhi ngizwile ukuthi ngo-10 o'clock sila. I know ukuthi le program i-program ebhlungu ngoba sithi siyenza kunale kuvakashela amazoni. Yabona nje ngo-3 o'clock fanele sibe sekugedlehlekisa. Manje nakusasa I think amazoni esiwavakashela u4. So ilokho ngiyabonga kakhulu. Asibonge comrade ku nobhala we region. Mhlawumbe umuntu uqale ngokwenza iphutha vele kwasekuqaleni. Bekufanele ngabe siqale ngomkhuleko. Akufi imoto zo 17 bangakwazi ukukhankasa amen.